Olwethu isibusiso enhliziyweni yami. Yazi kade lokhu ngifisa ukusho mihla namalanga. Ngihlushwa isilonda lesi silana enhliziyweni yami uma ngicabanga ngawe. Uthando lakho beligijima ngomthando. Uthando lakho ngalifanisa nento kimi ehlupha mihla namalanga. Mangikubona ngivele ngishaye uvalo. Ngiyibuza ukuthi umuntu omuhle kanjena empilweni mina ngangibobani? Ngisho baba Somandla kade ngikhulekela ukuthola umuntu omuhle njengawe. Kodwa mihla namalanga baba ngiyakhuleka lutho ukuphendula baba. Seside lesikhathi ngifuna umuntu onothando. Semningi leminyaka ngihambe ngibacinga. Abanye-ke ngibatholile kepha badlalile ngami. Inhliziyo yami inezibazi ibuhlungu ngendlela abantu abangenze ngayo. Kepha ngiyazi wena uzongiphatha kahle. Empilweni yami uyisibani esisoqhakaza ebusuku nemini. Uma ngibona wena ngibona ukukhanya. Ngibona ikusasa kuwe. Inhliziyo yami izophumula uma inawe. Wena uyikho konke bese ngilokhu ngikufisa. Ubuhle amehlo amahle yonke into kuwe. Nempatho-ke ngiyibonile ngingakakwazi kahle. Ekhaya sinothe ngomhlabathi sisuka ngale phesheya komfula ey'ntabeni zokhahlamba. Yazi uma ngibona wena inhliziyo yami iyagxumagxuma igxumele wena. Kathi ngaphuma ngomlomo ize kuwe. Sekaningi bedlala isafisi nokubheka eceleni ibona wena wedwa. Angiboni ukuthi khona engiyoke ngimthande ngendlela engikuthanda ngayo. Angiboni ukuthi ngiyoke ngiyeke ukukuthanda. Wena uyikho konke kumina. Inhliziyo yami iyajabula uma nginawe. Angikhoni ukulala izwi lakho ngalizwanga. Kumina uyikho konke wena. Sengingasho nje ngithi sithandwa sami. Mabhebeza, mabhebeza. Ngesilungu-ke bathi uma ngibona wena ngibingithi consciousness. Ngiyakuthanda ntokazi. Ngimbonge isizwe.